who have the truth that I'm going to be grateful. You were given by God and his ancestors and the angel of incarnation. I'm going to come close to you. Stand next to the car. Hold your keys with your hands. We are here, we are not going. I'm also coming back. Before long. I'll be here. We'll come back quickly.
It's a brand new car. Let's try it. Clap your hands. Imoto entsha. This is a brand new car. Yabongena phakathi. As you enter inside, Uyayizwa ukuthi into you okusha. can feel it smells new. uNkulunkulu nawe akakubusisi. God has also blessed you. Sikhuluma izinto We eziphathekayo. are speaking of evidential things. Ukhaya wami This is my home boy. akakhohlwa. He hasn't forgotten. Uyafika ahlale lapha. He always used to stay there. Umfice elalela. You find him listening. Ihlozi And answers likhona ngempela. is there for real. Ihlozi likhona. And answers is Into there. engikhazayo The thing that I like, akasabi. he's not Uthi afraid. mina He says, soza ngizobonga. I'm here to be grateful. Asekushayeleni ihlobo. Clap your hands. Uyabonga mkhaya wami. Thank you, my home boy. Ngafika la ekhaya bengisokola ngisekhaya ngafika la ekhaya ngicela umsebenzi wathi baba nimesekhaya ngafika nakhona ngaya nezitifiketi zami ngicela umsebenzi kwavuleka la ngisebenza khona bengifika njalo la ekhaya ngifike nginikela lapha empengeni bese ngilalela intshumayelo yokuthi uhloniphe indlu la kuyo nawe uyihloniphe umzimba wakho konke kwenza uhloniphe bese ngilalela nokuzaleka bese ngibheka ukuthi uzalwa kanjani ngase ngaba khona ukugcinayo ingakuthatha kubaba ngase bangugcina bona kuvuleka ezinye izinto avuleka amasango ngabuye ngoba ngizobona nje baba uthi hayi ngeza la ekhaya ngoba ngizayo ukucela kuyaphumelela ngiyacela ukuthi ngiloze la ekhaya iqhubeke ingandisela ingagcini la ngoba ngicela futhi ngene nasemsebenzini kukhanye kube lula konke nje ngene isebenza Ayikekeza. Hallelujah.